Ngibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu sizokhuluma nje ngama-album asanda kuphuma nje ezinyangeni nje ezimbili ukuza manje bafowethu. Into esokhuluma ngayo ke sizokhuluma ke nge-album cabanga ukuthi awu4 i-album skweletu, sizokhuluma nge-album ntencane, siphinde sizokhuluma nge-album khaza, siphinde sizokhuluma ke ngomjolisi. Insizwa ke lezi bafowethu ezincane emculweni noma zingancane ke ngengoma kodwa ke eseyincane esakhula kodwa ke ezenze into enhle kakhulu ke lapha. Siyazi ukuthi ke bekune i-competition ke inkulu ke la kumaskandi, siyazi bafowethu inkulu competition kumaskandi, futhi omaskandi baningi. Uma usathole ithuba nje lokuthi uvelele okanye abantu bekunake, kufanele usebenze kakhulu futhi ungapheli abantu emehlweni yabantu, futhi ungapheli na kwi-social media ngoba izinto eziningi sezenzeka kwi-social media. Sizobonga nje kakhulu bafowethu, ukhaza ushayile kakhulu, i-album yakhe imnandi, uyidlala uzwe eqede. Mina ngilaleleke ingoma kakhaza, sekutholile ithuba futhi angaba sayidedela. Mina ngiyafisa ukuzwa wena mbukeli wami ukuthi wena uma uke wayilalela uyizwe kanjani i-album kakhaza, kodwa mina ngokwami ngiyizwe i-right. Siphinde sidlulele nje ikakhulukazi ke engomeni untencane. Ntencane usebenzile bafowethu, ingoma yakhe idlalwa left and right, zonke indawo iyadlalwa, okuyinto enhle kakhulu futhi le bafowethu. Sizodlulela ke kumfana omncane umjolisi, usebenzile naye kakhulu. Album yakhe be imnandi, iyalaleleka. Iphike imnandi, iphika kaMjolisi bafowethu, nayo uyidlala uzwe eqede. So okuyinto ke bafowethu esifisa ukuthi ke iqhubeke. Siyazi ke manje unyaka uphelile, sibheke kuDisemba. KuDisemba bafethu abaculi abakhiphe ke manje isiminyaminya sikaDisemba kufanele siphele manje, njengoba baqalile abanye abafowethu bakhipha abashaya into ecokeme kakhulu, nabanye futhi abakhiphe bafowethu. Ningayominyana ngoDisemba sekunamakhosi abantu bayibhekele uqhawe lapho, kodwa nje skweletu, ntencane, khaza, mjolisi bafowethu nisebenzile ke. Thina asihlazike la umculo ukuncoma nje lapha nalapha. Bakhona abafowethu abakwazi ukuhlaziya, mina ngikwazi ukuhlaziya umculo. Ingoma nje mayimnandi imnandi, futhi lokho ke umuntu usuka angathatha nje ngendlela yakhe mhlawumbe phela cause ipolitiki iningi kumaskandi, kodwa ke nje thina ngokwethu, ngokwami ezuvusi, mnandi umculo wenu bafowethu. Siyabonga nisebenzile. Si-channel hamba phambili siyacela ukuthi bafowethu nisilandele kuzo zonke inkundla, nisilandele ku TikTok, nisilandele ku YouTube, nisilandele na ku Facebook, nisifollowe nje bafowethu. Siyacela nje ukuthi abantu abafuna ukusebenzisana nathi bafowethu, kungabe ufuna ukuthi kuma podcast wethu esiwenzayo sikugqokele impahla yakho, ungasithinta futhi siyayigqoka impahla yomuntu uthini, asinandaba nje. Njengoba sigqoke nje iskipa sethu lesi engisuke ngisigqokile, singayigqoka nje impahla yakho sikukhangisele. Ngoba futhi elinye ithuba lokuthi kusetshenzwe sibambisana, okubalekile ukuthi sibambisane impilo iya phambili. Si-channel ehamba phambili umkhanya kude, sithi siyabonga. Siyacela ukuthi ungene nje kwi-comment yethu laphana uma ukuthi uyafisa ukuthi ukusebenzisana nathi, kukhona into ofuna usebenzisane nathi ngayo, uthathe inamba zethu uzifaka emva kwale video. Siyabonga.